abuye nezindondo embili kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi uMaskandi usuqalile uyabangena ke manje emazweni. Yes. Ngoba lokho ekwenzakalile angifisi nangelilodwa ilanga kuphelele kumina. Yes. Ngifisa ukubona abanye abaculi futhi uma nginawo amandla Yes. nami ngizokwenza sure ukuthi abanye mangithola ithuba phesheya noma lo perform Yes. ngihamba nabanye abaculi. Kunabanye abaculi abawu5 bakaMaskandi Yes. ebekufanele ngomhla ka14 behambe bese ngibatshelile ngathatha nama document abo kumele behambe beyoperforma emazweni. Yes. Abawu5 bazazi bona nje bangikhuluma nje aba top basikhuluma. Yes. So kwashaya ukuthi miningi imicimbi ekhona la Yes. ngoDecember. So sasicela ukuthi ke ake bethi uyihlehlisa Yes. bebona ukuthi mhlawumbe ayenza nini. Kodwa nje lokho bekuyimizamo yami ukuthi ngifuna uMaskandi manje uye phesheya singalokho sibanga ithambo la ngoba Yes. siyogcina siqeda inyama ngina sesixabana sodwa Yes. kanti uma sisabalala sibangene emazweni akekho umuntu ozolokhu enakene nomunye Yeah. edelana nomunye ekubeni shaya abantu Isinkwa omunye babhonya ngapha eMali omunye babhonya eCongo Yes. omunye babhonya eAmerica omunye babhonya eSpain yabona. Yes. Asikhulume this is the 4th edition yalo mcimbi Yes. wegcwalisa mfethu. Yes. Ohlukile oletha into ehlukile ine inspire lo mcimbi kuwena kakhulu. Ukubona abantu nabantu abasha ngoba elinye iphutha ezizolenza kubalekile ukuthi abantu bejabulele wonke amathalente kungasho ukuthi makuziwa kuyigcwalisa sesiyazi zobona ubani nobani njalo kodwa abantu abekhethela abantu ukudla kwabo kushintsha ngeke siwaphikise buka abantu bengakanani look at the line up i-answer ikuwo.